Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje, izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda izwi lenkosi uJesu Kristu njengoba lishunyayelwa nanjengoba lifundiswa njengamanje. Kubo bonke abantu abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni-download amaBhayibheli kuma mobile devices enu, ama-laptops noma ama-tablets noma ama-cellphones kuma app stores ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda izwi lenkosi uJesu Kristu, yena oyindlela neqiniso nokuphila. As umoya engcwele esihola ukufinyelela eqinisweni engeke laguqulwa umuntu ngokuqonda kwakhe, izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele njengamanje abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda ukuthi uNkulunkulu kumele umdumise kanjani mawuthi uyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni yakho, nalabo abanofakazi umoya engcwele esekunikile ufakazi kuba uthule kuzo zonke izindlebe ezimisele ukulalela lokhu umoya akushoyo emabandleni kaKristu, ukuba uxhumane nathi kule mniningwane. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la sizoxhumana khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli, kubo bonke abantu abanemibuzo ababukele intshumayelo nabalalele unganakho ukuqonda ngoba lokhu ofundiswa khona kula uhlanganyela khona nabazalwane uphambene nalokhu okuzwayo esikufundisayo, ukuba uthumele i-email address njengoba sengishilo noma ubuze umbuzo wakho ku WhatsApp. uNkulunkulu evumile uyithola zonke imfundiso, uthumele umbuzo onawo kwi-email address noma ku WhatsApp. uNkulunkulu uthembekile ukuba uphenduleke ukuze uhambe ngeimfundiso eziseBhayibhelini, zona eziyindlela neqiniso nokuphila. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu silindele imibuzo yabazalwane ngaso sonke isikhathi mawukuthi umfundisi wakho ushumayela okuhlukile kunalokhu okuzwayo sikufundisa la sikushumayela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Thumela uWhatsApp mzalwane, noma ufone noma usende i-email egameni lika Jesu Kristu, ngokuba umoya ongcwele uyakhuluma kubantwana bakhe. Kubalekile ukuthi simuze sihlolisise imbhalo sonke kanye ngokuwa masithi sikumzimba munye kaKristu, kumele siyenze intando kaNkulunkulu uBaba wethu osezulwini. Bazalwane, izimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube. Ungahlala phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise kube ngabe lokho okuzwayo uyakufakazela yena umoya ongcwele ngemibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha, usubscribe, upress the notification button uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa futhi nokusharisha i-link nezihlobo zakho, ikakhulukazi labo bathandayo uhlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke eyifundisa, eyincela eyidla, ukube ngabe umoya ongcwele uyayifakazela yini njengoba efakazela ngezwi elingcwele kuwo wonke amabandla kaKristu iBhayibheli. Ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu, subscribe, usharishe ne-link kuzo zonke izihlobo zakho, ikakhulukazi labo uhlanganyela nabo. Ake sivule ngomkhuleko simbonge uBaba wethu osezulwini. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho Nkosi uJesu, uNkulunkulu ongcwele. Izwi lakho lizoshunyayelwa njengamanje Baba wethu osezulwini ukuba lisingcwelise, ukuba silizwe izwi lakho silenze
ngokuba oloyo naloyo lizwayo izwi lakho angalenzi angagcini imiyalelo yakho wena Nkosi uJesu Kristu amahluleli kepha uzahlulele wena mayenziwe intando yakho uNkulunkulu onamandla emhlabeni njengasezulwini usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo baba siphulukisa wonke amandla obumnyama kuyindawo zobumnyama kuzo zonke indlebe zabalaleli abalalele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ngegazi lenkosi yethu Jesu Kristu uSathana akanasabelo kuwe Nkosi uJesu Kristu akanamandla kuwe ngokuba izwi lakho lizile lokukhanya lizosikhulula wonke amandla obumnyama khazumuliswa namanje umoya ongcwele usazokhuluma egameni lenkosi yethu Jesu Kristu wena wedwa oyinkosi nomsindisi umbuso wakho mawufike empilweni zethu semhlabeni njengasezulwini intando yakho ize yenziwe manje naphakade egameni lenkosi yethu Jesu Kristu amen. Ngihamba nomfowethu umhlengi izondi ozobe sihola enaba kabanzi umoya ongcwele ejula embula imfihlakalo izwi lakhe malizwakale kuzo zonke izindlebe ezilalele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade amen. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu leli izwi lenkosi uJesu Kristu yolalele lapho khona sithula khona ubufakazi ngamandla kaNkulunkulu nomusa wakhe asenzele wona ukuze sifinyelele kulesigaba esikusona ngokomusa nothando lakhe akukona ukuhlakanipha kwethu kepha kungumusa wakhe ukuthi yasenze ukuthi sigcine sesifinyelela ezwini leqiniso ukuba uzimisele ukuthi thina sisindiswe siphinde futhi sithole ukuphila kuye ngomusa wakhe. Silokho sithule bona ubufakazi ngalo eBhayibheli ukuthi munye uNkulunkulu ongenamlekeleli, uNkulunkulu ongenambonisi, uNkulunkulu ongenaye omunye uNkulunkulu eduze kwakhe noma emva kwakhe noma ngaphambili kwakhe uzakhele konke ngamandla akhe ukuze agcwalise konke ngokuhlakanipha kwakhe nangokuqonda kwakhe. Umbhalo uthi uma sivuma ukuthi siyizoni incwadi yakhe uLuka ngithi usahluko 3 kusukela kuverse 1 bengaphosisi incwadi ngokaLuka isahluko sesithathu ivesi lokuqala. Yes sir. Kwathi ngonyaka we-15 wokubusa kukaTiberia Kesari uPontius Pilatu engumbusi waseJudiya uHerodi engumtetreki waseGalile uPhilip umfowabo engumtetreki wezwe lase Ituriya nelase Trakoniti Lisiania engumtetrekia wase-Abileni uAnase engumpristi omkhulu wase no Kayafase wafika izwi likaNkulunkulu kuJohani indodana kaZakariya ehlane. Yes sir. Weza ezweni lonke laseJudiya eshumayela umbhaphathiso wokuphenduka. So uJohane wafika ezweni laseJudiya uphi eJordan ememezela eshumayela umbhaphathiso wokuphenduka kube ukuthethelelwa kwezono na umbhaphathiso wokuphenduka kube ukuthethelelwa kwezono. Lokho kokuqala nje ukubhaphathizwa ngombhaphathiso wokuphenduka ukuthi ukuze uphenduke kunendlela usuhamba ngayo ubuyiswa kuleyo ndlela usiphendule speak usibhekisela. Yep. So njengoba ke ukhulunywa ngakho ukuphenduka kusho ukuthi uma ngibheke ngapha kuthiwa phenduka le ndlela ohamba ngayo akusiyona. Uma ngiphenduka kuthiwa ke hamba ngale ndlela le iyona indlela engibizele kuyona. So mekuthiwa
phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Abantu babizelwe ekuphendukeni njengoba bephenduka ukuze bahambe le ndlela abakhonjwa ngayo. Kuthiwa kuqala fanele bavume izono zabo bese bebhabhadiswa ngamanzi kube ukuhlanjululwa, bese emva kwalokho behamba le ndlela le ababizelwe kuyo. Awehlise kancane behamba, right, behamba le ndlela le ababizelwe kuyo, ngokuba kunendlela esibizelwe kuyo, kepha ukuze sihambe le ndlela kunosiko ekumele sidlule kulona ukuze ke sidlulele kule ndlela. Ngaphandle kokudlula kulosiko lokuvuma izono, kufanele kuvume ukuthi le ndlela ebengihamba ngayo ngibhekele akusiyona. So kufanele kukuvume lokho, wena awuvunyiswa ngenkani ukuba lowo okufundisayo ukukhombisa indlela, kepha ukuze uhambe le ndlela kufanele ugezwe ngaphansi kwamanzi, uvume izono zakho ukuthi le ndlela obuyihambile uzihambele ngokwakho. So njengoba uhamba ngaleyo ndlela leyo, indlela ephambene nale ndlela ekumele uyihambe. So uJohane yena lokho wayekwenza ngokuthi abantu abashumayeze bese bayaphenduka, kepha uJesu yena wayebaphendula abantu bese ababhabhathise, abathembise isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. Ngokuba ngalesikhathi uJesu esanathi enyameni, akekho wayesanikiwe uMoya Oyingcwele. So akekho wayezothola uMoya Oyingcwele ngaphandle kokuthi uJesu noma ngaphambi kokuba uJesu akhazimuliswe. So asike sibheke uthini uJohane. Verse 3, weza ezweni laseJordani eshumayela umbhabhadiso wokuphenduka. Umbhabhadiso wokuphenduka kube ngokuthethelelwa kwezono, ukuze uthethelelwe izono, njengokuba kulotshiwe encwadini yamazwi kaIsaya, ukuba lokhu kubhalwe encwadini yamprofethi uIsaya ukuthini? Izwi lomemeza ehlane lithi, izwi lomemeza ehlane lithini? Lungisani indlela yenkosi, lungisani indlela yenkosi, nenze imikhondo yayo iqonde, nenze imikhondo yayo iqonde. Yenzani indlela zenkosi ziqonde. So abantu kumele baqondise indlela zenkosi ngokuba indlela ibekiwe. So uma uhamba ngendlela egwegwile, wena kufanele kubuyiswe uzohamba endleleni yenkosi. Go ahead. Izigodi zonke ziyakugqitshwa, bonke abathobileyo bayakugcwaliswa. You understand? Zonke izintaba namagquma kuyakwehliswa, bonke abaphakemeyo abagcwele impakamo bayakwehliswa. Kuqonde izinsongansonga, kuthi laba abahamba ngezindlela ezigwegwile bese baqondiswe. Nemigixogixo ibe yizindlela ezilelezekile. So nalapho khona amazombezombe nemigixegixe nakhona kusazolungiswa kulevele kuqonde kube yilento efunakalayo. Inyama yonke iza kubona insindiso kaNkulunkulu. So into ekusho kanje ukuthi abantu bazagcwaliswa ngokuqonda, baza kufundiswa izindlela zikaNkulunkulu. Labo abalamukelayo ivangeli bona baza kusindiswa, bese kuthi labo abakholwayo ngokweqiniso baza kubona ini? Inyama yonke iza kubona insindiso kaNkulunkulu. Insindiso kaNkulunkulu Kristu. Ngokuba uthi umbhalo kaMateyu sahluko 2 or sahluko 1, sahluko 2, sahluko 1, mengaphosisi, starting from verse 21. Uza kuzala indodana, uyiqambe igama lokuthi uJesu. uJesu usho ukuthini? Ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Manje ke ngale kuLuka isho lento le ukuthi ke inyama yonke iza kubona insindiso kaNkulunkulu. So uJesu Kristu uze njengomsindisi ethunywe uNkulunkulu. Go ahead. Ngakho ke wathi ezixukwini
ezaziphumele ukubhabhadiswa nguye. Kubona bonke ababezile bezele ukubhabhadiswa nguye. Inzalo yezinyoka. Inzalo yesina sinzalo yezinyoka, sinzalo yabantu abade bengezwe bengafuni ukwamukela ivangeli. Thina sithole umusa. So ke sesihlona kwabanye abasahambela kude sithi inzalo yezinyoka. Ubani olibonisile ukubalekela intukuthelo ezayo na? Sithi ke kunentukuthelo ezayo. Wena osovuma ivangeli, ubani obonisile? Umoya ongcwele okusizile, umusa okusizile. You understand? Ngoba yini le ntukuthelo le ezayo iza kuqeda wonke amaphekankani. Go ahead. Ngakho vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Manje ke masiveze izithelo ezifanele ukuphenduka. Ningaqali ukuthi phakathi kini sinobaba uAbraham. Yes sir. Ngokuba ngithi kini uNkulunkulu unamandla okumvusela uAbraham abantwana kulawa manje. Saniyabulala manje. Ngakho vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Ngakho ke masiveze izithelo ezifanele ukuphenduka. Uma ke wonile usenethuba lokuthi uphenduke. Uma uphumile endleleni usanethuba lokuthi ubuyele endleleni. Uma uwile endleleni usanethuba lokuthi uvuke uzithathe uqhubeke nendlela. So sinikwe umusa neqiniso ngoJesu Kristu ukuze thina ke sikwazi ukuphenduka. Ngokuba ngesikhathi uMose enika umthetho abantu babengalithola ithuba lokuphenduka. Kwakuthi uma indoda itholakale nomfazi womuntu babulawe bobabili. Kwakuthi uma kutholakale intombi isihambile yayogana yatholakala ukuthi umntombi bayabisekho. Kwabuye kwabikwa ukuthi ke umntombi bayabisekho bese kulethwa ubufakazi. Tholakala ukuthi umntombi bayabisekho beyithathwa igxotshwe ngamatshe. Bokuthi uma umfana uyisidakwa ungalaleli abazali bakho ungahloniphi ngoba uma uphula lo mthetho othi ke hlonipha uyihlo nonyoko ubuthathwa nawe uyogxotshwa ngamatshe obulawe. Bokuthola kutholakala umthakathi phakathi kwabantu abangcwele makathathwa nayashiswe kuthi lo wonile alengiswe emthini. Indaba lezo esikhululiwe kuzona ingakho sibizelwe kule mfundiso yokuphenduka. Bekuthi abantu bebonile kuthiwa bahlabe umnikelo wesono. Manje sekuthiwa ngegazi likaJesu sithethelelwe. uNkulunkulu usithande singakolungi, usithande siyizoni, esithandela ukulunga kwakhe ukuthi uma thina simuzwa senza intando yakhe siza kusindiswa. So uJesu uzele ukuzothethelela abantu abayizoni. Akekho manje umuntu onelungelo lokuthi athathe intamba lengisa umuntu noma agqoke umuntu ngamanje noma abulala umuntu ethi ke ugcina umthetho kaMose. Lo muntu ngabukhohlakele ngoba sikhululiwe kulokho ngegazi likaJesu. So uma uJesu efika kwincwadi kaJohane esahluko 12 from verse 46 uchaza lento le ekumele uunderstand ukuthi yini uJesu ayizale emhlabeni. Ngize ezweni ngingukukhanya. Uzele ukuletha ukukhanya. Ukukhanya kuyindlela ekumele sihambe njengoba kuthiwa yena uyindlela neqiniso lokuphila futhi ungukukhanya kokuphila kwethu. Uma siza kuJesu kufanele si-understand ukuthi ke uJesu uyindlela neqiniso lokukhanya lokuphila. Ukukhanya futhi ungukuphila. Ngize ezweni ngingukukhanya ukuba yiloyo naloyo. Ukuba yilowo nalowo. Okholwa yimi. Okholwa yimi. Angahlali ebumnyameni. Okholwa yimi. Angahlali ebumnyameni. Uma umuntu ezwa amazwi ami. So uma umuntu ezwa amazwi ami engawaloni, angawagcini, angawenzi, lowo angimahluleli mina. So uthi uJesu Kristu akakulahli yena. Kepha ngokuba ufikile ezweni ezoba ukukhanya washiya isibonelo sendlela
ezosiholela kuphi ekukhanyeni nasekuphileni. Uma wena ungafuni ukuhamba leyo ndlela manje akekho ozokwahlulela. Uthi qhubeka bright. Uthi angibahluleli mina ngoba angizanga ezweni ukwahlulela noma ukulahla abantu. Ngokuba angizanga ukuba ngahlulele izwe. Yes sir. Kepha ukuba ngisindise izwe. So uzele ukuzosindisa thina abantu uJesu kanjani na? Ufuna samukele ivangeli. Ufuna samukele ubungcwele. Kepha uma singabamkeli ubungcwele uthini? Ongalayo, Onqabayo ukwamukela ubungcwele, engawamukeli amazwi ami. angakholwa kuJesu. Unomahlulelayo. Yayizwa indaba. Uthi uze emhlabeni ezosindisa. Kepha uma umuntu engabamukeli yena namazwi akhe ukhona omahlulelayo. Uma umuntu ezwa amazwi wami engawaloni, Uma uzwa amazwi kaJesu ungawaloni, lowo angimahluleli uthi mina. yena akakwahluleli. Ngokuba angizanga ukuba ngahlulele izwe. So Kepha ukuba ngisindise. ngisho the same thing. Mina ngiyana uJesu. Uma umuntu ezwa amazwi engwashumayelayo kaJesu engawakholwa, mina angikulahli mina uNkulunkulu ungikhethe ukuba angisebenzise ukuba mina ngikwazi ukudlulisa umyalezo. Angeke ngize ngikutshele ukuthi wena ngeke uzungene izulu, but isenzo ezokutshela ukuthi uma wenza lokho njengokusho kwembhalo Ongalayo, khona lento engifuna ukuyiveza kakhulu abanga understand ukuthi abanjani abangeke bawubone umbuso kaNkulunkulu. Amen. Ilonto leyo kumele siveze. Lonto ayiphumi kumina, iphuma phansi eBhayibhelini. So uma iBhayibheli ifundisa lezi zinto lezo ukuthi umuntu owenza kanjena ngeke aze awubone umbuso kaNkulunkulu. Kusho iBhayibheli, mina angikwahluleli, ngiyakhombisa indlela ekuJesu ukuthi uJesu uthi abantu abenza kuyena mabahlukane phansi nalezi zinto lezi. Ubufebe onginike incwadi imisebenzi yenyama ezofanele abantu, incwadi yaseGalatia 5:18, izinto ezofanele abantu ukuba beze kuNkulunkulu basindiswe bakwazi ukungena embusweni kaNkulunkulu. Ilozo zinto lezo ekumele sizazi siziqaphele ukuze thina sisindiswe, ngoba ngaphandle kokwenza lezo zinto ayikho into ezosondeza kuNkulunkulu. Imisebenzi yenyama engifuna sibheke ezosivalela ekutheni size kuNkulunkulu. Amen. Go ahead. Incwadi kwabaseGalatia isahluko sesihlanu verse 18. Yes sir. Verse 19. Kepha imisebenzi yenyama Imisebenzi yenyama isobala ingukuthi ubufebe ngeke kukusondeze kuNkulunkulu. nokungcola. Ukungcola ngeke ukungcola kwemicabango, ukungcola kwenhliziyo, ukungcola komoya, ukungcola kolimi olukhulumayo ngeke kukusondeze kuNkulunkulu. Namanyala. Amanyala, abafana abalala nabodwa, abantu abalala nezilwane, umuntu wesifazane olala nendodana yakhe, amanyala lawo. Nokukhonza izithombe. Nabantu abanezithixo abaguqa kuzona bathandaze. Nokuthakatha. Nabantu abathakathayo. Nobutha inzondo. Nokulwa. Nomona. Nokuthukuthela. Lentukuthelo yayizolonto imisebenzi yenyama, izinto lezo ekumele thina abantu abasindiswayo noma abafuna insindiso balahle konke lezi zinto lezi ukuze beze kuNkulunkulu abamukele. Yayizwa indaba. uNkulunkulu ufuna ukwamukela ngokuba wena uzozidela. Uthi umuntu befuna ukuza emva kwami makathabathe isiphambano sakhe angilandele, makazidele. Ukuzidela kusho ukuthi konke lokho obona ukuthi kuwutho kwena uza kukushiya ngemuva. Yayizwa indaba. Ngishiyile imodeling, ngishiya iboxing, ngashiya izinto engizithandayo ngenxa kaJesu, ngakushiya ufebe. Manje ngishiya inzondo ngemuva, ngishiya ukudinwa ngemuva. Lezo zinto lezo ukufundisa ukuthi uJesu thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. So uma ungasukwazi ukunqoba lento yokuthi mobona umuntu ukuthi chafa noma umuntu bekhuluma ukuthi chlefe, waze ukunqoba wena. Uma uzosusa lo moya wegqubu nenzondo nombango, ukwaze ukunqoba inyama, wakholwa ukuthi lezi zinto lezi
ziyakulibazisa ukuze wena uphelelise emngcweleni. Ngokuba emngcweleni kungenwa ngokuba inhliziyo yakho ibe msulwa. You understand? So uma sishumela lezi zinto asilahle abantu. But sisahlulela isono. Isono sifanele ukwahlulelwa. Ukuze isono sona abantu bacacelwe ukuthi mawuhamba emngcweleni uhamba kanjani. Because abantu abaningi abafuna ukufundisa ngalezi zinto lezi ezolibazisa thina abantu ukuthi ke sazi ukuthi sithethelelwa kwini ngokuba yonke into ibhalwe phansi ekuyiyona esilibazisayo ukuthi thina sikholwe ngokupheleleyo. Amen. You understand? Ngoba fanele sikholwe ngokupheleleyo. So uma uphinda ngale kwincwadi yakhe uJohane 12 from verse 48. Hallelujah. Ongalayo onqobayo engawamukeli amazwi ami angakholelwa kule mfundiso yobungcwele unomahlulelayo kukhona lezo lonto leyo ozokwahlulela izwi engalikhulumayo yilona eliyakumahlulela ngosuku lokugcina. So izwi leli alishunyelwayo lebantu besikhulumayo ukuthi ke imisebenzi yenyama ubufebe ukungcola amanyala inzondo ubutha ubuthakathi ukukhonza izithombe. Lozo zinto lezo uma uzenza wena ungafuni ukwamukela ukuthi lezi zinto uziyeke. Lezwi leli esilishumelayo liyobe lisami njengokuba silikhuluma namhlanje ukuthi watshelwa nje ukuthi njengoba wenza lezi zinto ngeke uze ungene embusweni kaNkulunkulu. You understand? Hallelujah. Go ahead. Hallelujah. Nokubanga Umbango nokwalana nokwahlukana nokuqhekeko nomhawu nokudakwa nokuthanda utshwala nokuxokozela nokunjalo engandulela ukunitshela ngakho njengokuba senginitshela ukuthi abenza okunjalo abakunokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. eziBhayibheli libondile lonke ayikulahli wena uma ukwenza lento ukuthi ufuna ukuhamba noJesu fanele uyiyeke lento le. Amen. Lento le uma uyenza fanele uyiyeke ngoba yini wena usuhamba impilo yobungcwele. So ngeke uphile impilo yobungcwele nempilo yasemhlabeni. Ingakho iBhayibheli uma ufunda incwadi ya Isaiah sahluko 1 verse 18 uNkulunkulu ufuna ukusithethelela kusukela kudala ukuthi thina sihambe ngobungcwele phambi kwakhe. uNkulunkulu akalahli umuntu but ubeke isahlulelo wabeka umthetho wabeka izimiso ukuze abantu abakholwa kuye bahambe ngokomthetho nangokomyalelo nangezimiso singagudluki kulokho uNkulunkulu athi asikwenze. You understand? Isaiah 1:18 Wozani ke sithethe indaba. Wozani ke sithethe indaba. Kusho uJehova. Noma izono zenu zibomvu kakhulu. Noma ngabe kuthiwa izono zethu zibomvu kangakanani. Ziyakuba mhlophe njengeqhwa. Ziyakuba mhlophe njengeqhwa. Noma zibomvu njengokubende. Noma kuthiwa zibomvu njengobubende. Ziyakuba njengoboya bezimvu. Ziyakuba mhlophe njengoboya bezimvu. Uma nivuma nayo into ebalekile yabona uma ufuna ukuba noNkulunkulu kufanele kuvume izono zakho. Hayi yabona leyo ukhiye lo ngikhathali ukuthi ngabe ufuna ukukholwa ngakanani kepha uma ungakufuni ukuvuma amacala akho ngeke uze wena usindiswe ngoba awakuvumi. You understand? Ishoba bhadiswa but uma ungakuvumi ukuthi izwi ulizwe ulenze akulula ukuthi uhambe noNkulunkulu. Fanele yabona ukuvuma isono kulapha amanxeba ngaphakathi. Philisa. Hallelujah. Ukuvuma isono kususa kuncontula yonke into engavimbezela ukuthi wena enhlizweni yakho ukhululeke. Mawuvuma izono kunganzima uzosikhathi uzibone ngathi uyahlambalazeka. Kepha ke lobufakazi bakho kuyosindisa nabanye abantu. Amen. Mohamba ukutshela abantu ubufakazi bakho kuyosindisa imiphefumulo eminingi. Ingakho iBhayibheli banqoba ngobufakazi babo. Banqoba ngegazi leundlu nangobufakazi babo ngoba abathandanga ukuphila kwabo kwaze ngoba sekufeni. Hallelujah. So uma uzwa lamazwi wena afuna ukukusindisa ekubini obuzo vakashela amaphikankani. Amen. Wena awugolozeli mina. Futhi ke angeke futhi wambalekela uNkulunkulu. Ngeke gcine wena uzogcina uJesu. Ukuba uthi egcineni yena uma nivuma nilalela yema uthi yena umhlaba nezulu kuzadlula kepha amazwi akhe ayokuma kwaphakade. So lento ekhulunywa lana ke uma ufunde lapha kuNgaJohane amazwi akhe ayokuma ngonaphakade. So uma ke ulazi izwi
likaNkulunkulu umele ukulenza. Noma ngabe kuthiwa kunzima kangakanani enyameni, uSathane usebenza ngenyama nama-emotions, usebenza ngemizwa kakhulu. So abantu bayasaba ukuhlambalazeka, abantu bayasaba ukukhuluma iqiniso. Iqiniso kuthiwa liyakukhulula nje. Uzokhululeka kanjani ungazange uvume izono zakho? Uzokhululeka kanjani ungazange ulikhulume iqiniso? Uzokhululeka kanjani ungazange ulivume iqiniso? Awukhululwa imali, awukhululwa ukuthi unani, awukhululwa ukuthi usebenza, awukhululwa ukuthi ubani. Ukhululwa iqiniso. Abantu abaningi baboshiwe ngenxa yokuthi abakufuni ukwamukela iqiniso. Indlela yeqiniso iyahanjwa, iyakusekela, iyakuvikela. Ngenxa yokuthi wena uhamba ekhanyeni. Uqiniso loNkulunkulu lingukukhanya, khanya kwezwe. So mefika uJesu emhlabeni uzosikhombisa iqiniso laNkulunkulu ukuthi umuntu umephila ngalo uphila kanjani. Uthanda umakhelwane njengoba uzithanda. Ungaphindi, ungebi, uhloniphe uyihlo nonyoko. Ungafakaza amanga. Uthani? Wathanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda nawe. Hayi sengishilo leyo ungabulali. You understand? Uthanda uNkulunkulu wakho ngakho konke, inhliziyo yakho, amandla akho, ingqondo yakho. Uzinikele kuyena izwi lakhe. Uma umthanda kanjalo uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, yabona inhliziyo othanda ngayo ufeba, othanda ngayo ukudaka utshwala, othanda ngayo amawiki, mase uyithatha uyinikele kuNkulunkulu, ungabona ungaguquka, ube musha, ingqondo yakhe ishintshe. Kepha mosathanda izinto ezidaliweyo ngaphezulu komdali, wena wenza ukuthi uthando loNkulunkulu lube lincane kuwena. Amen. You understand? Yes, Lord. Go ahead. Ongalayo, Onqabayo izwi, engawamukeli amazwi akho, awafuni ukwamukela izwi, unomahlulelayo, ukhona ozokwahlulela. izwi engalikhulumayo, leli elikhulunywayo njengamanje, lona eliya kumahlulela ngosuku lokugcina. Ngosuku lokugcina. Ngosuku lokugcina. Izwi liyakwahlulela ngosuku lokugcina. Njengamanje izwi liyashunyayelwa ukuze labo abakholwayo basindiswe ngezwi, ukuze labo abafuna ukuphenduka baphendulwe ngezwi. You understand? So okubuye ngale kwincwadi yaLuka sizwe ukuthi uJohane wayethini kubantu kwakwenzakalani. Incwadi yaLuka. Incwadi ngokaLuka isahluko sesi-3 verse 4. Yes sir. Njengokuba kulotshiwe encwadini yamazwi kaIsaya umprofeti ukuthi izwi lomemezayo ehlane lithi lungisani indlela yenkosi, nenze imikhondo yayo iqonde. Imikhondo yayo iqonde. Izigodi zonke ziyakugqitshwa. Izigodi zonke ziyakugqitshwa ukuthi bonke abazithobayo bayaphakanyiswa. Zonke izintaba namagquma ayakwehliswa. Bonke abaziphakamisayo bayakwehliswa. Kuqonde izinsonga konke okuphambeneyo nokuyizitsonga kuyaqondiswa. Nemigixogixo ibe izindlela. So bonke sebecreate izindlela ezihambiswa kwenyoka ziyakuqondiswa. Inyama yonke iyakubona insindiso kaNkulunkulu. Inyama yonke iyakubona uJesu Kristu. Ngakho-ke wathi esixukwini. Yes sir. Ngakho-ke wathi ezixukwini ezaziphumele ukubhaphathiswa nguye, nzalo yezinyoka, kubani onibonise ukubalekela intukuthelo ezayo. Yabona ukuzisola, ukwazi iqiniso. Ikona okwenza ukuthi wena ubalekele intukuthelo ezayo. Ukwazi uJesu Kristu ukuthi ungubani. Ukwazi ukuhlukanisa phakathi kokuhle nokubi, wena ukhetho okuhle. Ukuba sobalekela intukuthelo ezayo. So uJesu uyena okwenzela umusa. Go ahead. Ngakho vezani izithelo ezifanele. Ngakho-ke vezani izithelo ezifanele ukuphenduka, ezifanele ukubuya esonweni. Ningalinge niqale ukuthi phakathi kini sinobaba uAbraham. Ningalinge niqashe ngoAbraham. Ngokuba ngithi kini uNkulunkulu unamandla okumvusela uAbraham abantwana kulawa amatshe. Awuzweke siphinde sihlakaze la khona bezo understand. Khona incwadi yaJohane chapter 8 starting from verse 38. Ngisafuna nje ukuyiveza noma starting from verse 35. Sifuna ukuveza ukuthi bona bathi bamadodana kaAbraham ngokwenyama.
bathi sifuna ukuzwa ukuthi ke njengoba ethi ke uNkulunkulu angavusa abantwana bakhe kulamanje usho ukuthini ngizofuna ukuyibreak down ngescripture ukuze uNkulunkulu agcwalise konke kulabo ufuna ukuqonda ngescripture. So uma uphuma la uzohamba kwincwadi uzonginika incwadi kaLontuzana Deuteronomy 32 from verse 16 to 21 or 22 bayithoka manje ngikufuna la khona bezo understand ukuthi usho ukuthini uNkulunkulu bona ngokwenyama baqhamuka kwinzalo kaAbraham ngisho abantwana bakaIsrael kepha ke abantwana bakaAbraham abantwana bakaAbraham ngokukholwa mokukholwa ngoba kuthiwa uAbraham ukukholwa kwakhe kwabalwa njengokulunga uNkulunkulu yena wathi suka la uhambe ezweni elukuthi usuke phakathi kwabantu bakini wakwenza lokho kwabalelwa njengokulunga. So yini esenza sibe ngamadodana kaAbraham ngokukholwa ukuthi uAbraham uyakholwa. So abantu abahamba ngoAbraham abahambi ngokwenyama ngokuba sibalelwa ngokwenyama manje sibalelwa ngani ngokukholwa. Uma sikholwa yizwi njengoAbraham wakholwa ulizwi uAbraham wenza njengokuba ulizwi eshilo nathi sifanele ukukholwa njengokuba ulizwi esiyala esinika umyalelo. So manje utheni uJesu la incwadi ngokuka Johane isahluko 8 verse 30 esakhuluma lokho abaningi bakholwa nguye khona uJesu wathi kubaJuda abasebekholwa nguye uma nimi ezwini lami ningabafundi bami isibili. Indaba inezwi indaba inokukholwa izwi ayikho into eziningi mawukholwa izwi uthi uJesu ngumfundi wakhe isibili niyakulazi iqiniso nizakulazi iqiniso neqiniso liyakunikhulula iqiniso liza kukhulula. Bamphendula bathi siyinzalo kaAbraham thina bathi bona bayinzalo kaAbraham akisho abuza uJesu bakhuza kwinto uJohane ubhaphathisa bakhuze kuyona utheningake nilinge nithi nina nivike unabantwana bakaAbraham ngoba uNkulunkulu akavusa abantwana bakhe kubona phakathi kwamanje lokhu phakathi kwamanje ukhuluma ngabantu bezizwe akakhulumi ngabantu abangabantwana bakaAbraham ngokwenzalo but ukhuluma ngokukholwa. You understand? Bamphendula bathi siyinzalo kaAbraham thina. Yes sir. Asibonange sibe izigqila zabantu. Asizange sibe izigqila zabantu. Wena usho kanjani ukuthi nizakuba ngabakhululekileyo na? Yezwa lonto le. uJesu waphendula wathi Yes sir. Ngiqinisile ngithi kini yiloyo naloyo owenza isono. Yilowo indaba yezwi lapha nani manje akusahambi ukuthi ke manje usalobani thiwa yilowo nalowo owenza isono uyisigqila sesono. Yilowo nalowo owenza isono uyisigqila sesono. ukhiye yilowo mesifuna ukukholwa fanele sihlukane nesono fanele sivume izono. Understand? Izono zakho ongozivuma ukuthi uyakholwa usadlala ngesikhathi ukuba wena uJesu Kristu akumvumela inhliziyo yakho ukuthabuza bonke abantu abeza kuJesu kufanele bavume izono zabo. Go ahead. Isigqila kambe asihlali phakade endlini. Isigqila kambe asihlali phakade. Kepha indodana ihlala phakade. Kepha lowo owenza intando kaNkulunkulu lowo ohola umoya oyingcwele uhlala phakade endlini. Ngakho ke uma indodana inikhulula uma ke indodana kuyiyona esuka kubaba ehamba ngentando ehola umoya oyingcwele isikhulula. Ngakho ke uma indodana inikhulula niyakuba ngabakhululekileyo impela. Sikhululwa ngoJesu Kristu. Hallelujah. Yes Lord. Ngiyazi ukuthi niyinzalo kaAbraham. Kepha niyinzalo kaAbraham ngokwenyama. Kepha nifuna ukungibulala. Kepha nina anihambi njengobaba wenu Abraham nina nifuna ukungibulala ngokuba izwi lami ngokuba yini engekho kubona izwi lami lingenandawo kini. Yini engekho kubona izwi lami lingenandawo kini. Into kula abantu bakholwa ngendlela efunwa yibona but izwi kaNkulunkulu alikho kubona. Bazonda thina njengoba nakusishumela into ebhalwe phansi eBhayibhelini ngenxa ukuthi bona bakholwa bafundisi ubabiza abafundisi ngoDiji noFather noBaba. Yabona iBhayibheli livumela lonto ngoba libalekela yonke lento bese nikholwa abafundisi bena babiza ngoDiji noBaba. iBhayibheli linqabe izwi ekuyilona kumele silamukele ekuyilona kumele lisinike ukuphila siyalinqaba lona sibeka abantu ngaphezulu kaNkulunkulu. Understand? Go ahead. Ngiyazi ukuthi niyinzalo kaAbraham kepha nifuna ukungibulala. Niyinzalo kaAbraham kepha nifuna ukungibulala. Ngokuba izwi lami lingenandawo. Ngokuba izwi alinandawo kunina. Ngikhuluma lokho engikubonile mina. Ngikhuluma lokho umoya engcwele akuvezile. Nani ke nenza lokho enikuzwile kuyihlo. Nani lenza lokho enikuzwile kubaba wenu uyihlo wenu uSathane. Baphendula bathi kuye ubaba nguAbraham. uJesu wathi kubo uma
beningabantwana baka-Abraham meniya kwenza imisebenzi ka-Abraham. Abraham yini aziwa ngayo Abraham onginika incwadi yamaRoma sahluko 4. Sifuna ukubheka uAbraham ukuthi wani ngaye. Incwadi yamaRoma sahluko 4 from verse 1. Incwadi kwabaseRoma isahluko sesine ivesi lokuqala. Yes sir. Ngakho ke siyakuthi uzuzeni uAbraham. Ukhokho wethu. Yes sir. Ngokwenyama na. Ngokuba uma uAbraham walungisiswa ngemisebenzi unakho ukuzibonga kodwa phambi kaNkulunkulu qha imali upheleliswe ngani ngemisebenzi. Imisebenzi ayenzile ngenxa yokuthi izwi likhulumile wagcwalisa imisebenzi ngokulandela izwi. So manje uma enza izwi lokho angazibonga but kuphambi kaNkulunkulu cha. Qhubeka. Amen. Ngokuba umbhalo uthini na? Uthi kepha uAbraham wakholwa nguNkulunkulu. Wenza njani? Wakholwa nguNkulunkulu. Nani indaba lekhona? Umehluko phakathi kwabo noAbraham. Abraham wakholwa. Bona abakholwa. You understand? Ingakho ngiyafuna ukumulala ngokuba izwi kaNkulunkulu alinayo indawo kuNini. Amen. Yebo uAbraham wakholwa nguNkulunkulu kwabalela ukuthi ngukulunga. Hayi into bengifuna ke kwakumele nabo bakholwe ukuthi uJesu uvela kuNkulunkulu uyindodana kaNkulunkulu. Bona bese bekholwe njengekwezwi ukuba konke kuvela ngezwi. Avele ngokuthi uMoses uthatha umthetho. uNkulunkulu. Hallelujah. uMoses wayethatha imiyalelo. Jesu Kristu. Hallelujah. uMoses wayethatha izimiso. uJesu. Hallelujah. So manje ke ungitshela ukuthi ke uma kwenzeka the same thing evela ngezwi ngaphezulu kwalokho uMoses isibonakalisa ezenza wezithatha kubani. Amen. Wezithatha kubani isibonakalisa ezenza. Nangu uJesu senza lesibonakaliso ezifanayo ezingaphezulu kwaMose. Amen. Esikhombisa ukuthi yena noMose bahamba ngomoya wodwa. Azange abhubhise umthetho kaMose. Azange aqede ngabaprofeti. Azange achithe umthetho. Uthe uzogcwalisa. So manje ke yini eyenza ukuthi bona babe izitha noNkulunkulu bahamba ngokwenyama. Abakwenyama banako kwenyama. Bangamadodana kaAbraham ngokwenyama. Kepha ngokomoya cha bayamphika basebenzela uSathane. Qhubeka right. Hallelujah. Incwadi ngokaJohane isahluko 8 verse 39. Baphendula bathi kuye ubaba nguAbraham. uJesu wathi kubo uma beningabantwana bakaAbraham beniyakwenza imisebenzi kaAbraham. uAbraham kuthiwa wezwa izwi kaNkulunkulu kwabalela yena kwathiwa yini ukulunga. Ukulunga. Ukuzwa izwi lenze kubalelwa ngani njengokulunga. So uma sithi yakholwa kepha singalenzi izwi lokho ngeke kubalele njengemlungu. Noma kuthiwa ngizalwa ke ngaphansi kwesizwe sikaJuda noma kuthiwa ngizalwa ngaphansi kwesizwe sikaAbraham ngeke lokho kubalele kumina ngokulunga ngokuba yini angenzi intando kaNkulunkulu angilandele izwi. Into engenza ngibe munye noNkulunkulu ukulalela izwi ngilenze. Njengoba uAbraham walalela izwi walenza ngobalelwa ngani ukuthi ngukulunga. Walunga. So manje bona mabese uJesu ekhuluma nabo yini bangamuzwa bebethi ke bona bayakholwa. Kodwa kalokhu nifuna ukungibulala mina umuntu onitshele iqiniso. Ngoba mina ngintshela yini? Onitshele iqiniso. Ngala abantu bekhuluma iqiniso kulabo abaphila impilo yamanga lempilo eyidabula. Kuba khona lokho ukuthi manje wena uyaba-challenge walethela inselelo ukuthi bona bebaphazamisa ey'koleni zabo. Wabaphazamisa ukukhohlakala kwabo ngokuba bona banezinye inhloso, banamanye amaplani, baney'nhlelo zabo abazenzayo. Wena ufike uziphazamise ngani? Ngeqiniso. Leli vangeli silishumayela asilishumayeli ukuthi sithole udumo, but sishumayela iqiniso ukuze abantu basindiswe babuyisele ezindleleni njengoba uJohane uMbhaphatisi esho. So uma ethi ke uJohane uMbhaphatisi ningathi ke nina ngabakayihlo Abraham ngokuba uNkulunkulu angenza abantwana aphendule lamatshe abenza abantwana bakhe. So uthi ke ngelinye ilanga uNkulunkulu ekhuluma kuMoses ehlale kwincwadi kaDeuteronomy sehluko 32 ebatshele into abazoyenza bese batshela ukuthi ke uNkulunkulu uyakubavusela esinye isizwe esiyisiwula
uphile futhi ongifuna kwincwadi yeluzana kalo mama Roma sahloko 11 futhi nakhona uphinde uzongibhekela but manje awuhlalela kule luzana le khona ngifuna ukuvezela ukuthi yini esisenza sibe ngabantwana bakaNkulunkulu nokuthi uJesu uthini mase gcwalisa konke yabo ongiphi ingcwadi Deuteronomy sahloko 32 from verse 16. Bamvusela umhawu ngawonkulunkulu babezizwe. So uma sishiya lo nkulunkulu siyokhonza amadlozi senza njani? Bamvusela umhawu ngawonkulunkulu babezizwe. Uma sibeka izithombe ojongeni sibuka kuzona sisibiza ngonkulunkulu bethu. Bamvusela umhawu ngawonkulunkulu babezizwe. Uma behamba beyofuna amandla kubathakathi, bamvusela umhawu ngawonkulunkulu babezizwe. Ukuba abathakathi nezinyanga nezangoma abaprofeti abantu ngeziwasho banikhomba konkulunkulu basezweni abangeyena nonkulunkulu okufanele abe siyamkhonza ngezwi. Bamthukuthelisa ngezinengiso. Yonke lento esike siyenze phambene nezonkulunkulu isinengiso. Bahlabela amadimoni angesibo onkulunkulu. So abahlabi ingane zabo bezinikela emoyeni bangayazi bezifaka emlilweni, abahlabi izinkomo nezinkukhu egameni labantu abangasekho nakwizangoma nabantu abanabalozi nabaprofeti bamanga benza yonke lonto leyo. Bahlabela ini? Bahlabela amadimoni angesibo onkulunkulu. Angasibo onkulunkulu. Onkulunkulu ababengabazi. Onkulunkulu esingabazi. Yes Lord. Onkulunkulu abasha abasanda ukuqhamuka basiqhamuke nje qhamthushu abebengasatshwa ngoyihlo idwala elakuzalayo awusalinakekeli. uJesu okuyena owasizalayo asisamnakekeli. Ukhohliwe uNkulunkulu owakudalayo. Sesikhohlwe uNkulunkulu okuyena osidalile. uJehova wakubona wanengwa yibo. Wabona isenzo sabo wanengwa yibona ngenxa yokuncokoloza kwamadodana akhe namadodakazi akhe. Yes sir. Wayesethi ngenxa yokuthi bamnyokolode uyamcasula lo wayesethi ngiyakubafihlela ubuso bami. Manje uma bezofihlela ubuso bakho kusho ukuthi moto ungumbona mina ungasangiboni kusho ukuthi mina semfihle ubuso bakho. Uma kade nguNkulunkulu ngikuthembisa ukuthi uma wenza kanje uzophila kamnandi uzoba nakho konke okudingayo. Kepha uma ungasenzeki lokho ngikuthembisile ngenxa ukuthi wena awenzanga lokho ngikuhlilo, wena so uyathunjwa imimoya yanamadimoni wahlabelayo noNkulunkulu bezizwe labo bahlabelayo. Mina amandlama wasabonakaliswa intukuthelo yami njengoNkulunkulu seyiphenduke ulaka nomlilo kulesenzo senzayo. So ngivelelwa izona zonke inhlupheko ngenxa yokuthi wena ushiye umyalelo wami walandela eminye imimoya engaziwa esande qhamuka ngokucabanga kwenu nokukhohlakala kwenu. Ngasibo uNkulunkulu. Usethini ke manje moya ngcwele? Ngiyakubafihlela ubuso bami. Ngizobafihlela ubuso bami. Ngibone ukugcina kwabo ngibone isiphetho kuba yini sabo ukuthi sizoba yini. Ngokuba bayisizwe esiphambeneyo. Isizwe esiphambene into beyiphambene lalelayo. Ngiyabona ukuphambana kwendlela. Khona ukuphambana kwekhanda. Mawukhonza into ongayazi sokuhlanya ungaba nomqondo ukhuluma izinto ezipheleleyo but the fact ukuthi wena uhlabela izinto ongazazi uphambene. Ngesixhosa bathi ukuphambana, ngesizulu bathi ukuhlanya. Ukuthi akukho ukuphila kwena. Wenza izinto ngaphandle kokuqonda. You understand? Akukho ukusa. Yes Lord. Hamba. Ngokuba bayisizwe esiphambeneyo. Bayisizwe esiphambeneyo. Abantwana okungekho kubo ukukholwa. Izindaba akukho ukukholwa. Bathi sinabantwana njengab'Abraham babothu Abraham nje wakholwa. Yina anifuni ukukholwa lonto abolikhona nikhonza amadimoni nihlabela amadimoni nilandela imimoya engayazi nikhonza abantu ngaphezulu kaNkulunkulu. Ngokuba bayisizwe esiphambeneyo. Isizwe esiphambeneyo. Abantwana okungekho kubo ukukholwa. Abanakho ukukholwa. Bangivusela umhawu. Manje into eyenza uNkulunkulu abe nomhawu utshela uNkulunkulu onomhawu ubamba intukuthelo yakhe ayibambele isizukulwane sokuqala sesibili sesithathu nesesine abe nomusa kulabo abamthandayo nabazithobayo ngaphansi kwakhe. Yabona sibaningi emhlabeni kepha kuhlezi kuzoba khona abantu abangcosana abafuna uNkulunkulu njengokwakhe uNkulunkulu efuna ukufunwa noma efuna ukuthi akhonzwe. Bangivusela umhawu ngokungesiye uNkulunkulu. Yes sir. Bangithukuthelisa
thelisile bangithukuthelisile ngamaze abo ngamaze ngezinto zababenza eziyise ngiyakubavusela umhawu nami ngizobavusela umhawu ngabangesiso isizwe nayo-ke lento lena ayibambe lapho ngizobavusela umhawu ngabangesiso isizwe yayizwa lona uzobheka lapho incwadi yamaRoma 11 lento ayishuwo la bese uphinde futhi ubuyele kuJohane sahluko 4 incwadi yaLuka sahluko 4 bese ubheka lapha kwincwadi yakhe uJohane ethi ningathi ninoyihlo wenu uAbraham ngoba uNkulunkulu angaphendula lamatshe awenze abantwana bakhe. Understand? Incwadi ngokuba seRoma isahluko 11 verse 11 ibambe lapho ke uphinde futhi uthi mawusuka la ungifunela incwadi yaJohane sahluko 10 from verse 16 uJesu esikhulumela yena ngoba uzathi ke kuziningi izincwadi le eBhayibhelini mokusho yalazi iBhayibheli uJesu echaza ukuthi ke abantwana nakwincwadi yaMathewu sahluko 9 uJesu ukhuluma ngalonto ukuthi ke laba kuyibona bebenikwe izwi bazokuphuca bese baphoswe ebumnyameni bobumnyama ngenxa ongakholwa bese kuthi ke laba bangaphandle kube yibona abazonika izwi. So lento le ngichazayo ichaza ukuthi uNkulunkulu akakhonzwa ukuthi wamaJuda noma wamaZulu noma ukhonzwa ngokukholwa. Ukholwa kuvela ngezwi. So zonke izinto ababezenza ngomnyalelo kaMose zaziqhamuke ngezwi. Mase benza izinto bona ezingekho emthethweni nakumnyalelo kaMose sebephumile sebekholwa izinto ezingekho kuNkulunkulu. uNkulunkulu angasababani njengabantwana bakhe. uNkulunkulu sibala njengabantwana bakhe uma sinezwi lakhe silenza. Ukuthi ngizalo kaIsrael, ukuthi ngizalo Abraham, ukuthi ngizalo uMoses akungenzi ngibe ngcwele. Ngenziwa ubungcwele ngokuba ngenza izwi. Lelo kuyilona elenza ukuthi uNkulunkulu athi abantwana bakhe abaholwa uyena ngezwi. You understand? Go ahead. Incwadi kwaSeroma isahluko 11 verse 1. Yes sir. Ngalokho ngithi uNkulunkulu silahlile isizwe sakhe yini? Cha. Nakanye ingakho ngalethi ke ngiyakubavusela umona noma umhawu ngesizwe esingesona isizwe. Amen. Ngokuba izwi leli lona uNkulunkulu wayesazi ukuthi bazomphendukela. So levangeli uzokunikela kwabanye abantu abekade bengamazi njengabo bona bayokholwa njengoCornelius. Amen. Cornelius lengamazi wengayazi imfundiso kepha wayekholwa uNkulunkulu. Hallelujah. Ngokukholwa kwakhe uPetru wahamba wathunyelwa ukuthi hambe ushwela waphenduka. Nangu umthelo. Yes Lord. Suethiopia. Lord Jesus. Isizwe. Yes Lord. Akuyona waIsrael. But wayehamba yofuna noNkulunkulu wamaJuda. Hallelujah. Hallelujah. Wathola insindiso. Insindiso ayiveli ngokwenzalo. Insindiso ivela ngokukholwa. Ngokuba bona laba benzalo abakholwanga yizwi. Amen. Ngokuba nami ngumIsrayeli wenzalo kaAbraham. Ngoba nami ngiyinzalo yomIsrayeli kaAbraham. Wesizwe sokwaBenjamini. Yes sir. uNkulunkulu akasilahlanga isizwe sakhe. uNkulunkulu uthe ngizakufihlela ubuso bami. Ayesazi ngaphambili. Yes sir. Kumbe anazi yini ukuthi umbhalo uthini ngoIsaya ukuba amangalele uIsrayeli kuNkulunkulu ngokuthi Nkosi bababulela abaprofeti bakho badilizile ama-altara akho mina ngisele ngedwa. uEliya lo kuyenizayo. Hallelujah. uEliya ukuthi umangalele uIsrayeli bazalwane uNkulunkulu ngokuthi Nkosi bababulela abaprofeti bakho badilizile ama-altara akho mina ngisele ngedwa. Sebefuna ukungibulala nami na. Uthini umoya? Yaba impendulo kaNkulunkulu ithi kuye. Yes sir. Ithi kuye na. Ithi ngizishiyele amadoda ayizinkulungwana eziyisikhombisa. Ngisenabo abantu abayinkulungwane ezisikhombisa angaguqanga ngamadolo kuBhali. So kulabantu abawu7 abama-billions emhlabeni. Bakhona abantu abayingcosana abangokuguqela uSathane abangakubi uShembe abangakubi aMuslim abangakubi ibandla labaPostoli 12 abangakubi amaLuthela basahamba ngobungcwele njengoba imbhalo khona ingcosana. Akubona bonke abantu abazolandela uquqaba. You understand? Abantu bazolandela izwi bahambe ngezwi bakholwe izwi.
hayi ngokuthi obani bakhonza obani abaningi asihambi kanjalo emngcweleni. Understand? Kanjalo kukhona nangalesi sikhathi samanje insali ngokukhethwa komusa. Ukhona abanjani abayingcosana abakhona ke kwaIsrael. Insali. Asikhulumi manje ngabantu besizwe, khuluma ngabantu bakwaIsrael ekuyibona abasasele abayingcosana bakhona. Amen. So manje na ke ubuthi verse 11. Hallelujah. Ngakho ngithi bakhubeka ukuba bawe na. Bakhubeka ukuba bawe na. Cha nakanye. Kepha ngesiphambeko sabo insindiso ifikile babezizwe. Ngokungakholwa kwabo insindiso ifikile kuthina. Ukubavusela umhawu. Ukuze bona bavusela umhawu ngokubuthini kwincwadi yathi Deuteronomy. Deuteronomy 32 from verse 21. Ukuze bavusele umhawu. Uthini kwincwadi yathi Deuteronomy? Bangivusela umhawu. Yes sir. Ngokungesiye uNkulunkulu. Yes sir. Bangithukuthelisa ngamaze abo. Bangithukuthelisa ngeze labo. Ngiya kubavusela umhawu. Na izo ndaba uNkulunkulu usho kwincwadi yathi Deuteronomy. Uzophinda kwincwadi yamaRoma uzothi isizathu sokuthi bona uNkulunkulu afihla ubuso babo noma kukhona abayingcosana ngokukholwa kwabo leli ivangeli selinikelwe kuthina abantu abebengamazi uNkulunkulu. Sinikiwe kuthiwa umusa ngoba sinikwe into ebesingayazi futhi lowo nto ebesingakholelwa kuyona. Ingakho namanje kusanzima ukuthi baye ukuhlabela amadlozi ngoba abaqonda umusa kaNkulunkulu. Hallelujah. Ingakho umuntu angafuna ukuyeka imiyeke nokuba abaprofeti bamanga nezayona eziyiwasho noshebe kuba abakomazi uJesu. Bafuna uJesu ngendlela yabo nangendlela yabakhohlisi babaholi babo. uJesu wena ufunwa ngamandla akhe nangezwi lakhe. Lenofakazi ukuthi uJesu uqhamuka. Amen. You understand? Ayikho futhi enye incwadi eyavezela konke lokhu iBhayibheli iveza. Ngokubathatha abaprofeti benu nifuna ukubancikisa nibahlobanise noMoses. Soze. Because ayikho neyodwa incwadi ekhuluma ngabo. Akhona eyodwa imfundiso abafundisa ngayo khona eBhayibhelini. Basifundisana amampunge, basifundisana inganekwane nezinkanuko zabo. You understand? So thina siniwe levangelist. Mina bengengikholwa. Amen. Lord Jesus. Bengengikholwa ukuba belikhetha iBhayibheli. Bekukhuleka iziphilele. Amen. Njengobonke abantu. Bengonakele vele kuba bezobhebhetheka ekunakaleni. But ngomusa, umusa lo. Yes Lord. Ukuthi uNkulunkulu uyazazi inhliziyo zethu. Wathi ngizovusela umhawu ngesizwe ngesona isizwe. You understand? Amen. Go ahead. Hallelujah. Ubuyela ngale kwincwadi yaLukuzana. Ngifuna ukubavezela kwincwadi yaLuka bright. Ukuthi uJohane bekhuluma ngalento njengoba kuthiwa isizwe ngesona isizwe. Futhi bangebona abantu abakhethile uNkulunkulu waseqaleni. Ube nesizwe ebesikhethile. Ukuthi akhombise indlela yokuthi abantu bakhe ufuna baziphathe kanjani. Kepha abahlulekile. Ngalokho uNkulunkulu ke usethi ke uJesu mesakhona lemhlabeni kwincwadi yaJohane 10:16. Bese vaka lokho ngifuna ukuvezela uJesu uyakhuluma ngokuthi nenziwe izimvu. Bright. Nezinye izimvu nginazo ezingesizo ezalesi sibalo. Lezo lonto la imethi ngizovusela umhawu ngesizwe ngesona isizwe nabezizwe ngabezizwe. So thina silezo zimvu ebengezona zakaIsrael ngokwenzalo. Kepha manje siyaziwa ukuthi sikhona njengoCornelius. Cornelius uyisibonile esiright sokuqala umuntu wathi okwahamba koshuya kuthiwa wasezweni nje. Wathiwa manje kwesehlelo umoya inzalo esekhuluma ngezilimi aseyobona ukuthi hayibo uNkulunkulu akakhethi ubuso bomuntu as long as ukholwa izwi lakhe. Glory to God. Ungaba umntwana wakhe ngokholwa nje kuphela nomtheno. Hallelujah. Hallelujah. Wahlala umoya ingcwele basebemangala usethi uphethe ke. Ubani ongavimbezela nabantu bangena emanzini? Ubani ongavimbezela amanzi? Yes Lord. Ubani ongavimbezela abathulisa emanzini? Amen. Hallelujah. Emva kokuba sebamngelile umoya ingcwele ngoba bekholwa. Amen. Yes Lord. So lezi zinto lezi sivezela ukuthi izwi ilona elisondeza abantu babe munye uNkulunkulu. Yes Lord. Izwi lakhe. Amen. Akubone ukuthi umhlophe noma umnyama noma ucebile noma uyahlupheka noma umuhle noma umubi. Ukulunga yabona izwi kaNkulunkulu nokulunga iyona lento le esenza thina ukuthi sibone ubuhle kaNkulunkulu because usikhombisile ububi and futhi bekububi uhlezi udiniwe ufuna ukuzibulala uhlezi uzisola
wenze uyantshontsha uqamba amandla uyafeba uhlezi nje kungcolile nje wena nanohamba khona kungcolile ukufa nje awunalo uthando ufuna umuntu bakuthande ngale ndlela ukuthi wena ufuna abantu bakuphakamise izinto zabanye abantu. Hallelujah. so uJesu uzobulala lo moya ukuthi akakhonzwa kanjalo wena awusho ngona ke esontweni njalo futhi uyamkhonza izwi Amen. elizokukhomba ukuthi wena uyakholwa yini mongakholwa izwi futhi noJesu anazana. Amen. Understand? Banike no Socrates ngencwadi le ngisefuna ukubuyela kwincwadi yaLuka sahluko 4 sahluko 4 yebo sahluko 4 sahluko 3 no sahluko 3 bro sahluko 3 verse 8 yes sir ngifuna ukunikhombisa ukuthi lento nje oyikhuluma nje uNkulunkulu uJohane wayekhuluma lento ukuthi ke lezwi leli senganikwa abanye abantu baphenduke amatshe kumele ngenza namatshe ukuthi kunabantu akumele abakhulu ekumele baphendule uNkulunkulu usengashintsha zonke izinto athathe izwi lakhalinikele kubantu abakhulu baphenduke bakhole badlule nini njengoba namhlanje sikhona sidlula abantu bathi bona bama-Israel noma bama-Jews bona singamaJuda thina ubona sicebe kanjena nje uNkulunkulu wasibusisa awungeni ngenzebo nje ezulwini Jesus. Hallelujah. amaJuda anezithixo emzini yawo benza the same thing lo uNkulunkulu akhuluma ngayo kwincwadi yakho uDuteronomy ukuthi laba bazokhonza izithixo. Enziwa abantu abamnyama bekhonza amadlozi. You understand? Go ahead. Hallelujah. Incwadi ngokukaLuka isahluko sesi-3 verse 7. Yes sir. Ngakho ke wathi ezixukwini ezaziphumele ukubhabhathiswa nguye. Nzalo yezinyoka. Hayi funda verse 10 manje right. Verse 8. Ngakho vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Yes sir. Ningaqali ukuthi phakathi kini sinobaba uAbraham. Ungazikhohlisi ukuthi uyanjani esontweni. Ungazikhohlisi ukuthi umJuda. Ungazikhohlisi lokho uzobantu bethi thina abantu abamnyama singamaHebrew Israel. Ngokuba ke incwadi yaSambulo iveza ukuthi uNkulunkulu unesikhumba engazi ukuthi yini brass noma ngesiZulu ithusi futhi ke ukhuluma nathi namehlo akhe kuthiwa ngathi umlilo. Lonto leyo ayenza ilutho bekuthiwa inwele zakhe ngathi iwulu futhi iwulu uboya bemvu uyabona unjani futhi ifane inwele zethu akeke uzungene ngalonto ezulwini. Ngokuba uthi lapha kuJeremiah ngimnyama uthi kuJobe ngimnyama akusho ukuthi wena ungene ezulwini ngesikhumba sakho. No. Ngena ngokulunga. Sonke lezi siyazibuka lezi. Laba abantu bakha inzondo nokubandlululo nokuthwasana ukuthi nje uNkulunkulu wabantu abamnyama ayikho lonto leyo. Ayikho lonto leyo. Ngokuba ngithi kini uNkulunkulu unamandla okumvusela uAbraham abantwana kulawa amatshe. uNkulunkulu uvusa abantwana bakhe lapho khona abantu bethi ke ngeke kuze kube khona lutho la. uNkulunkulu enze kube khona wenza lokho okudelelekile kube abantwana bakhe. Uthatha labahluphekile abenze kuba abantu bakhe. Namanje izembe selibekiwe empandeni yemithi. Izembe libekiwe namanje izwi libekiwe empandeni yemithi. Ngakho yonke imithi engatheli izithelo esihle izihlahla ezingatheli izithelo ezilindelekile iyanqunywa ushawa phansi. Bonke abantu abangikhiphi izithelo zobungcwele bazokushawa phansi. Iyanqunywa iphonswe emlilweni bese befaka emlilweni bayoshaya emlilweni. Bonke abantu abangafuni ukwamukela ivangeli nokuphenduka awuphoqiwe. Kepha uma ungafuni ukulamukela egcineni uzoshawa phansi uyaphansi emlilweni. Ngakho yonke imithi engatheli isithelo esihle iyanqunywa iphonswe emlilweni. Yazoke izixuku zambuza zathi nayo ke manje mase bephenduka abantu bafuna ukwazi ukuthi yini kumele bayenze. Pho sizakwenzani na? Angithi bathini kuPetro madoda abazalwane siyakwenza njani na? Lezo mase bebuza nana kuJohane babuza manje pho sikwenza njani na manje? Waphendula wathi kubo onezingubo ezimbili akamuphe ongenayo. Lokho ukhombisa uthando umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Naye onokudla enze njalo. Lo ube nomusa futhi. Kwafika abathelisi kuye. Ukuba babhabhadiswe. Yes sir. Bathi kuye mfundisi sizakwenzani na? Yini kumele bayenze abathelisi? Wathi kubo ningabizi lutho ngaphezulu kwenikumiseleyo. So lokho basuke kuthiwa bakucollecte banga-edeli kwabo bafune ukuhlawulisa abantu ngaphezulu ukuthelisa abantu ngaphezulu. So ukhona nabantu la abaqoqa izikweleti emhlabeni. So umuntu othi usindisiwe ungabolekisa ngemali.
Kepha lo usubolekela imali noma lo mboleka imali awumniki imali ezalayo futhi awuyithathi imali ezalayo. Wena nje imali umuntu uma uthi uyamsiza. You understand? Akuvumelekile ukuthi unike abantu imali ezalayo. Izala ini? Amen. Umfowenu uzalisa imali umfowenu. No. You understand? Asiyenzi lonto. Go ahead. Amen. Hallelujah. Namabutho ambuza athi Namasosha eza kuyena amaphoyisa nani maphoyisa. Nani maphoyisa. Thini iBhayibheli? Namabutho ambuza athi thina ke siza kwenzani na? Wathi kubo ningamuki umuntu lutho. Ningaphutha umuntu Lutho ngendluzula. Ningamqambeleli. Yaneliswani izinkokhelo ngizwanga lela yabona ngizwanga lela gama leli. Ningamqambeleli. Awuthi ngilibheke. Ningamqabeleli. Ningabi kuhlaza kubantu. Futhi ke ningathathi lutho kumuntu ngenkani. Amen. Nekani ukuthatha imali yomgwazelo. Yekani umntonga amaphoyisa. Yekani ukuba netiye nikhethe ubuso babantu. Yekani ukukhohlakala maphoyisa labakhohlakele ngoba bona wonke akhohlakele. Amaphoyisa athanda imali yentshontsho, imali yomgwazela sisebenze emgaqweni, bakhokhelwa ngo cash app, bakhokhelwa ngo money cash send, bakhokhelwa ngo ATM. Ngoba bekumisa bathi ke phela ufuna ukwenza indlela bathatha number yabo wena uvalo basendela imali. Lo mali lezo ifihlekile ezulwini. Lo mali leyo. Fanele uvume izono zakho ungabusakwenza futhi uphenduke. Ushiye konke lokho okwenzayo ngoba le mali oyinikwayo owathi uyayiqashelo ikwanele lo mali. Kepha ngenxa yombona lithi iBhayibheli ke ngokuba uthando lwemali luyimpande yakho konke okubi. Abantu abaningi ngothando lwemali sebengene emgibeni nasezihibeni. Zonke izihibe eziholele ekufeni neminjunju nokufa nobumnyama ngothando nje lwemali. Go ahead. Hallelujah. Hallelujah. Abantu. Hallelujah. Incwadi ngokuka Luke isahluko sesithathu verse 15. Abantu sebebhekile bezidla bonke ezinhlizweni zabo ngoJohane ukuthi ingabe unguKristu yini. uJohane waphendula wathi kubo bonke, mina kambe nginibhaphathisa ngamanzi, kepha uyeza onamandla kunami, engingafanele ukuthukulula umchilo wezicathulo zakhe. Yena kuza kunibhaphathisa ngomoya ongcwele nangomlilo. So umbhaphathiso wamanzi uzogcwalisa phezukwawo, mina ngigcwalisa ngamanzi kube ukuphenduka. But lozayo uza kunifakela umoya ongcwele anifakele nomlilo. So bonke abantu bamelwe ukuthi uma beza bephenduka ezonweni zabo babhabhatiswe ngamanzi bese bamukele. Yabona umoya ongcwele ungitshele ekseni ukuthi angitshela abantu ukuthi uma sithi sifuna uyena ahlale kuthina, uthi izwani lento ayisho kubantwana noma kubafundi bakhe. Lento le ngiyithole ngephupho ekseni ngilele, ngivuke nginayo namanje siyabuya ukuthi yangikhumbuza anginitshele lokho. Uthi umoya ingcwele uma ufuna yena umele ukuhlala ulinde. Ngeke uthole umoya ingcwele namhlanje usindiswe namhlanje ukholwe yizwi namhlanje. Fanele ulinde ukuze kugcwaliseke konke akufunayo kuwena mase ehlela kuwena. Amen. Ubhale phansi eBhayibhelini. Hallelujah. Uthi kwincwadi before incwadi yezenzo ngifuna uqale kwincwadi ya Luka 49 bese uyakuyona incwadi yezenzo. Luka 24:49. Bekani ngiyakuthumela kini isithembiso sika Baba. Uthi uza kuthumela isithembiso sika Baba. Kepha hlalani emzini. Nayi indaba lekhona. Thiwa hlalani emzini. Nize nembathiswe. Hlala. Amen. Uze wembathiswe. Abantu basindiswa namhlanje ukuthoba phambi sizandla base besindisiwe. Lapho umoya ingcwele abakumamukeli.
Sihambe sabantu basindisiwe kepha umoya oyingcwele fanele samukele umoya oyingcwele fanele sibe nomoya oyingcwele. You understand? So manje lithi iBhayibheli hlalani emzini nize nawe uma usindiswa kufanele ukuhlala. Amen. Uhlale enkosini, uhlale ezwini, uhlale esontweni uze wembathiswe amandla avela phezulu uze wembathiswe. Uthi uJesu nakwincwadi yezenzo sahluko 1 from verse 8. Kodwa nizokwamukeliswa amandla, niza kunikwa amandla umoya ongcwele esefikile phezu kwenu. Yes sir. Nibe ngofakazi bami. Awuhlala kancane 37. Wathi kubo, akusikho okwenu ukwazi izikhathi noma imizuzu. Yes sir. uBaba akumisele ngamandla akhe. Yes sir. Kodwa nizakwamukeliswa amandla. Niza kwamukeliswa amandla Umoya ongcwele esefikile phezu kwenu. Oyingcwele esefikile phezu kwenu. Nibe ngofakazi bami. Nibe ngofakazi bami. eJerusalem naseJudiya lonke. naseSamaria kusekugcineni komhlaba. Kube sekugcineni komhlaba. Kwathi eseshilo lokho wakhushulwa bebuka ifu lamsusa emehlweni abo. Bathi besaqolozele ezulwini emuka bheka amadoda amabili ayemi kubo embethe izingubo ezimhlophe athi madoda aseGalile. Yes sir. Nimeleni nibheke ezulwini na. uJesu lo osuswe kini enyuselwa ezulwini uyakubuya kanjalo njengalokhu nimbonile eya ezulwini. Okay, uJesu usezulwini. So, nayindaba ke lekhona. Fanele sihlale silinde umoya oyingcwele. Abantu bebethi ke bayaphenduka umoya oyingcwele iBhayibheli ithi kwincwadi yezenzo 2:38 ifuna ukunikhombisa and uthi uJesu ngaphandle kwamanzi nomoya oyingcwele akhona oyedwa oza kungena embusweni kaNkulunkulu. Amanzi nomoya. Amanzi nomoya. So ngesikhathi uvuma izono zakho kusuke sekubuya ingqondo mokathi ulahlekile. So uyaphenduka ubuyele la ekutheni uzohamba ngalendlela uJesu asho ngayo. So indlela yokubuya lapho ukuthi ungene emanzini ugezwe yonke lensila le obukade uyiphethe ophuma nayo lapha ya kulendlela engasile uyagezwa. Bese ke ithi incwadi ke phendukani yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu ukuze khona niyakwamukeliswa. Awenze kanye kanye. Ngapha ngenxa yokuthi uCornelius yena wayesekholwa, uPeter noma uPetru wayesezogcwalisa ehambula uKristu. But wena bukathi ungakholwa sekubuya ingqondo kuthiwa ke wena phenduka. Kwangamela phenduka uCornelius wayesekholwa. Wena bathi ungakholwa uyaphenduka. Bese uphendukile uyabhabhathiswa. Ukuze unikwe isiphiwo sikamoya oyingcwele fanele kuhlale ulinde umoya oyingcwele ukuze akugcwalise. Ngeke ukhona namhlanje usindiswe namhlanje umoya oyingcwele bese kuthi usegcwalisile. Fanele uhambe umazi then bese akugcwalisa ngamandla akhe. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Ifundiso ekuyiyona eza kukunika isiphiwo sikamoya oyingcwele bese ugcwalisiwe ngemfundiso. Umoya oyingcwele uzobe sehlela kuwena ezohlala kuwena ngokuba wena soyaqonda indlela zakhe. Nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemkhulekweni. Izinto lezi abantu abasindisiweyo abazenzayo ndawonye uma ke sebamkelile uJesu bafinyelela eqinisweni. Umoya oyingcwele awuvela umtholelo kanjani. Yona engifuna ukukhohlisa engafuni ukukhohlisa ngayo le. Umoya oyingcwele uyazifikela isikhathi sakhe akugcwalise. So angeke uze umoya oyingcwele uthi usunaye kepha engekho izimpawu ezizokulandela ngokuba izilimi ezahlukahlukene njengoba umoya oyingcwele ekunika uphimiselo. So wonke umuntu okholwayo fanele ehlele umoya oyingcwele ngokuba iBhayibheli liyifaka lezi zilimi. Liyifaka lezi zilimi. Ngeke size sifihle kepha hayi izilimi ze fake.
hayi izilimi zobafundisi benu abakele esikoleni babafundisi abaphuma nezilimi ezizodwa okhanda noshabakhala shaya asiyazi lonto leyo. Amen. Izilimi zomlilo ezikamoya ingcwele akanika abantu izilimi ezafanayo. So bonke abafuna ukubhaphathiswa ke abafuna ukuhamba ngendlela eqiniso abafuna ukuphenduka ezolweni zabo njengokwembhalo baya kusithinda kule nombolo ebonayo ku screen njengokuba lisho iBhayibheli. So bese senza indlela ukuthi sifinyelele kwena ukubhaphathiswa egameni lika Jesu Kristu kukho ukuthathela kwezono zakho ukuze wamkeliswe isiphiwo sikamoya ingcwele ukuba lesithembiso ngeseyini sabantwana benu esaba bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi sisindisani ngesizukulwane esiphambeneyo. You understand? So uma ufuna ukusindisa uzobe sosithinta kule mniningwane oyibonayo ku screen, email address noma iphone number, sithathe imniningwane yakho sibhale phansi. Sithi uNkulunkulu aqhubeka anigcine siphinde sikwazi ukubonana futhi ngomgqibelo ntambama ngo3 uNkulunkulu evumile. Sithi uJesu Kristu uyinkosi. Haleluya. MawuseThekwini namaphethelo ungabusachithi isikhathi sikhona siseThekwini muyizwa intumayelo uNkulunkulu esekhulumile nawe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi umoya ongcwele sengibulele indlela yeqiniso. Thatha imininingwane uthumane nathi ukuze uzokwazi ukungena emanzini ube isidalwa esisha ngoba izwi liyasho ukuthi asiphenduke sibhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu. Mawubhabhadiswe egameni lika Yise nelendodana likamoya ongcwele awubhabhadisiwe woza ubhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu. Kubo bonke abantu abaseGoli sizobe siseGoli ngomhla ka27 uJesu Kristu evumile oyinkosi nomsindisi 27 kwinyanga uJanuary 2024 endawo eSoweto indawo ebizwa ngokuthi iWhite House. Shesha uthathe imininingwane email address usi-email noma i-cellphone number uphumane nathi uthathe imininingwane kuze uzokwazi ukuthi ungene emanzini ube isidala esisha ubhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Amen. Baba wethu osezulwini mangcweliswe igama lakho Nkosi Jesu Kristu. Baba ongcwele umbuso wakho mawufike empilweni zethu semhlabeni njengasezulwini. Baba siyabonga izwi lakho elinamandla alingene ngaphakathi kwethu lisilungise Nkosi lilungise umuntu lomdinga engenasici engenambimbi kepha umdinga engcwele Nkosi ngokuba kukho umgcolileyo okubona umbuso wezulu. Siyacela Nkosi uJesu Kristu usingcwelise ngezwi lakho usihlanze Nkosi ugeze onembeza bethu ubulale zonke imfundiso namandla amadimoni nesitha usathane omelene nokulunga kwakho omelene nezwi lokuphila eliyindlela neqiniso lokukhanya elunguwe Jesu Kristu. Siyazinikela kuzo zonke izindlebe ezizwayo ukuba lokhu umoya ongcwele akushoyo emabandleni egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Kazimuliswa Nkosi uJesu Kristu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen.